Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu, Makhumalo Mseleku. Makhumalo is the third wife. So kunodaba la olukhulu engicabanga ukuthi mhlambe into eyenza ukuthi abantu bekhulume kakhulu ngoMakhumalo ku-social media bebeka imbono ehlukahlukene because kunento evezwe uMakhumalo ukuthi uhlalile for over a year ngaphandle ukuthi nje abe busy no-husband wakhe okuMseleku because ubesiza uMangwabe oku-fourth wife ukuthi bakhe. Kuleso statement samakhumalo ubuye wathi uMangwabe uke wahlala kwakhe. So abanye bathi ukuveza lokhu manje because kunomsindo kwi-TV show, right? Kunomsindo phakathi kwakhe noMangwabe oku number 4 ophinde waveza ekuqaleni ukuthi bebabangani obasabangani because asikabi clear ngalokho. So uMakhumalo uveza ukuthi unyaka uphelile ngoba ube-sacrifice ukuthi uMseleku ekwazi ukuthola isikhathi noMangwabe njengabantu abajulayo ngalesa sikhathi ngoba uMangwabe ube yi-girlfriend yena esewunkosikazi. Laba abathi-ke ukuveza ngoba sekunokushisa phakathi kwaMangwabe babona lokho. Abanye bathi ukuveza lokhu ngoba vele uMangwabe engasafuni ukwenza into efanayo ukusiza naye olandela yena ngoba akamfuni unumber 5. Nansi-ke into uma ivela le ndaba ivela ku-episode 3 mangaphosisi yile yokuthi uMakhumalo indlela ayisho ngayo siyitholile ku-season 1 naku-season 2 ukuthi uMakhumalo ube umngani no-wife waphinde wahlala nalo wife bathandana. Wayengaqalanga lapho ukuze phela sibone ukuthi ukuveza lokhu ukuthi uMangwabe wam-accommodate for over a year noma wabanika isikhathi for over a year. This is the same person or uMakhumalo ofanayo othe bekuba awkward uma uMseleku eze ku-wife lo abehlala naye. Uma kuyinto azozivezela ukuthi ayikho yintsha, why ingabi ngaye? Because naye udlule kwi-process efanayo ukuthi uhlale nenkosikazi for isikhathi angabanga specific ukuthi isikhathi esingakanani. Ngaleso sikhathi ube yi-girlfriend. Sivezelwa bani? uMakhumalo. Mase kuthi ngesikhathi eyi-girlfriend ehleli nonkosikazi, i-boyfriend yakhe ephinde ibe u-husband kankosikazi abehleli naye beyifika okubaba uMseleku, right? Nendaba futhi abayiveze kwishow. Ake ngibale lokhu mhlambe for 2 minutes or 3 ukuze singayi kude. Mina ngiyacela ukuthi niqonde leyo ukuthi yonke lento esikhulumayo isigaxa or Amanga ivela kwi-TV show nabantu esikhuluma ngabo abawusaziwayo. If uzwa sengathi indaba zabantu kufanele sikhulume sigcine kuphi, ngizocela ukuthi le channel uyishiye because sisazokhuluma nje ngalento eyenzeka kwishow. Ngibuyeleke. uMakhumalo mayengena mase silandela ungene ngendlela efanayo nekaMangwabe. Akahlalanga noMacele, akahlalanga noMayeni, engekho sure ukuthi uMayeni ubesekhona yini ngaleso sikhathi because lo nkosikazi esikhuluma ngaye ubaba uMseleku athe washonelwa unkosikazi emthanda unumber 2. Kwase kuthi ngoba akasekho-ke sekuMayeni unumber 2. So if le yamakhumalo le ngizothini eyiveza ngeqiniso why exclude kule ndaba? Ngoba phela ekuqaleni seza ukuthi uMasawule wayenza i-lunch or ethenge i-lunch without fail because i-relationship yayo yayi-strong ngaleyo ndlela. Ehlala kwakhe ehamba kubo ngama-weekend. Mayeye kubo ngama-weekend ezekhale uMasawule ngoba wayengafuni ukuthi behlukaniswe. So yena ngesikhathi ehleli kaMasawule umjolo wakhe bewuqhubeka. noMasawule umshado wakhe bewuqhubeka because niyakuveza ngithi ukuthi umshado nomjolo akufani.
Uma-ke le ivela ngoba sizobekelwa iqiniso, iyeqe kanjani yaya kuMangwabe kuphela yangangeni-ke le eyakhe ozivezelayo ukuthi okay, mina ngenze okukhulu for le family, nga-sacrifice this much for this family ukuze kwakheke. Because le ayishoyo ngoMangwabe iyafana nje neyakhe. Umehluko le yakhe engathi akufanele ukuthi siyembule, because masiyembula kuvele hlampe-ke isigaxa ukuthi kuzovela ukuthi ubaba Mseleku ubefika abe u-husband kule ndlu eyodwa, aphinde futhi masebona i-girlfriend abe u-boyfriend we-girlfriend. Into esingayazi-ke nathi-ke phela-ke manje uma sesikhuluma leyo ndaba sesiyahleba-ke manje. Angithi la sesihleba khona. Ngapha futhi ku-third wife ubefike afike kaMakhumalo endlini as u-husband kaMakhumalo. Mase ejika hlampe seya kwelinye iside useyi-boyfriend kaMangwabe. Into nje ezozakala nengibona ukuthi ingaba yiqiniso ngaphandle kokuthi sizisile, ubaba Mseleku kusho ukuthi ubefika abe u-husband aphinde azoba yi-boyfriend. Because i-reality ithi akekho unkosikazi ongahlala without ukwenza izinto nomyeni wakhe for over a year. Ngisho ukuthi uya-understand, ningaqamba amanga nisitshela ukuthi wa-understand i-assignment ye-polygamy. Kwale polygamy eningayazi angeke ahlale without a year, because kwakhona lokho nje kuyalingana ne-abuse. Why uzothatha umuntu omthandayo as an individual umbeke la endlini umthengele leyo ndlu? Uyasidinga naye isikhathi, equality time no-husband wakhe, ahlale unyaka abe azi ukuthi lo sisi ohlele endlini yakhe wuye othola isikhathi sokuthi benze izinto. Ayikho leyo nganekwane leyo, ayikho. Izwa nje ngami ukuthi phela vele angilindele ukuthi sivumelane, ayikho kodwa leyo nganekwane. Abantu abazohlala nje beshadile bengathintani for unyaka noma bezibane ingoba kuney'nkinga ezijulile, bezama ukubeka kwi-process yokuthi bayazilungisa lezo zinkinga, noma sebesaba izethembiso abazenzile kubantu. Kukuhle akekho u-husband ongaziba unkosikazi wakhe amthandayo for intombi for over a year. Polygamy or no polygamy, ayikho leyo nto, angeke futhi uze zibe khona. Just because siyibuke kwi-show akusho ukuthi sizoyivuma ngoba sithi nangu uMakhumalo yena u-good wife. Yes, she's a good person ma umbhekile, masimlandela nala eceleni ezinye izinto azenzayo as a motivational speaker, radio presenter, nakwi-show futhi angenile kuyona i-RSHOD. Kodwa akusoze kwenzeka ukuthi u-husband no-wife bengahlala unyaka singekho isimo esivalid, because leyo ukuthi wa-sacrifice for i-girlfriend ewumngani, nganekwane. I'm ready-ke because i-weekend i-weather iyabheda, ngikwazi ukuya ndawo, ngizobe ngifunda ama-comments abantu, ngilindele ukuthi nisho noma yini, but sihloniphane, sihloniphe nabantu esikhuluma ngabo. If uze ngokuthi wena phuma ey'ndabeni zabantu, ngizokwenzela kube lula wena ungaphinde ubone iy'ndaba zabantu. Ngizame ukuthi nami ngibe nabantu aba-understand-ayo ukuthi senza i-TV show, silandela i-show, siyahlaziya, because i-show i-interesting, abantu abaningi bayayibuka. So if unento yokuthi i-voice yami yimbi, akusafanele ukuthi uphinde uyilalele, removed. Unento yokuthi nje ukhuluma iy'ndaba zabantu, akusafanele nawe ukuthi ngokufaka umoya kasathane ungene la ku-YouTube uvule iy'ndaba zabantu, mase usuqedile usuzothi wena sikhuluma iy'ndaba zabantu, removed. Sesilindele abantu esihambisana nabo kwi-show, nabantu-ke abayithandela iy'ndaba bengenankinga, because le yena ukuthi uzothi phumani ey'ndabeni zabantu, mina kumele ngilungise phela ingane kaNkulunkulu, kumele ngilungise ingelosi, ukuthi ingelosi-ke ayingayitholi iy'ndaba. Ngoba phela uphakathi nje udonswe ukuthi Uthando Nes'thembu, owazi kahle ukuthi osaziwayo, ngoba ukuba basibo osaziwayo ngaba sikhulumi ngabo, ukuba ayikho isho ngaba sikhulumi ngayo. So nje ihambe icasule lento ukuthi phumani ey'ndabeni zabantu, naze yakhuluma, ivoice yakho inje, ayibo wena, ivoice ayidayiswa. Even if beyidayiswa-ke, cha ngenele ngayo le embi. Akikho futhi indawo engangavalelelwa khona ngaphandle kuthiwa hayi ngeke ngoba le voice yakho, ngiqala ngayo nje ukuthi uzongibelesela ngevoice engazi ukuthi yimbi nami.
Yeyi mina ube ngangazi ukuthi ukwenza YouTube videos kuzongibonisa abantu ukuthi banjani. Angazi noma ngibona ukuthi abantu banjani or babhorekile or baney'nkinga ey'njani. Lezi ezenza ukuthi-ke abaphapheli abantu ku-social media. Asiyivaleke le video sengande kakhulu. Okukhulu kunakho konke ningixolele uma ngiphume eceleni. Ngiyabonga sesifike ku 4 million views. Thank you so much. Ngiyabonga. Bye.